Apostoli, obaba, abefundisi bonke, abantu abasha, nomama, Sunday School egameni likaJesu Kristu. Umntana kaNkulunkulu lokuthula nje zokuhamba ishowe. Ngiyamthanda uNkulunkulu okwenzekile ngelinye ilanga. Silehambela ngekhondweni ngiphethe isibhobo, siphefumula ngaso. Mengifike ekhondweni ngiyothenga park. Mase ngiyabika kozakwethu abasebenza khona ukuthi ngiyapha isibhobo bakhaphuma ukuthi ngihambe. Umlahle ngaphume emsebenzini. Bebefika emsebenzini esethena sisithandeka ngicela ukubuza ukuthi uyakholwa yini ngathi uyakholwa. Uyakholelwa ngisho emkhulekweni ngathi yebo ngiyakholelwa emkhulekweni. Wayesethi sisithandeka ngicela ubike inamba yakho ngisendele umkhuleko okugula okuphuma phansi lana. Yazi ngakhohlwa ukuthenga igripha ngaqhubeka ngayo endlini. Ngafika endlini ngasithinta isibhobo sami ngawusho umkhuleko. Awusho umkhuleko ngafunda abaseka ama-10:9. Thembe ngiqeda ukusho umkhuleko mase ngiyahamba ngekhondweni. Ngathi sengizindise ngiyayibona igripha yenu. Sengiyaphila. Nkosi ngiyosise. Bazalwane ukukholwa konke kuyenzeka ezwini lenkosi ukukholwa ukuthi umkhuleko uyaphilisa. Jesu Kristu inkosi. Iyathathwa yebo